Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Angahle abhekane nengalo yomthetho ozibiza umongameli wamabhenqu ngizwe Mchunu emva kwenkulumo yakhe ngehlanga kahle kubantu abathandana nobulili obufanayo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwe Media. Igama lami ngusibonga konke wakandwando Mothanda ungangibeza intatheli ka YouTube. Abathu ukuthele bagane unwaba abantu ezikhuleni zokuxhumana kakhulukazi abathandana nobulili obufanayo phecelezi izitaba. Lokhu kuqubuka emva kwevideo yenziwe ngizwe Mchunu ayenza izolo wabe seyifaka ekhasini lakhe la Facebook lapho abethu ukuthele khona egane unwaba esho khona ukuthi abahamba abantu abathandana nobulili obufanayo njengoba baphoxa uZulu bezenza amabhenqu. Uthe akwamukelekile kuba labantu abathandana nobulili obufana nobabo bafake imvunulo yamaZulu. Uthe lokho kululaza isizwe sikaZulu. Uqhube wabiza igama lika Somizi wabo wamtshela nokuthi abahambe kuleli lizwe njengoba sebekhathelwe ibona ngokubulala amasiko kaZulu. Abantu babe sebevuka ngolaka esikhundleni zokuxhumana abathandana nobulili obufana nobabo begxeka inkulumo kaNgizwe Mchunu bethi akahoxise amagama akhe. Kubika ukuthi angahle abhekane nengalo yomthetho khona lapha equality court ngayo lenkulumo yakhe abayisola njengo kucwasa okungavumelekile la eNingizimu Afrika. Abantu babe nokuphawula kwahlukahlukene khona lapha ezikoleni zokuxhumana ngalo loludaba. Usifundo Ndlovu uthe ungizwe kumele akamukele abanye abantu indlela abaphila ngayo njengoba nathi simukela indlela akayi. Uthi abanqumala uthe akayi lapho sobe sikhona kuleyo nkantolo uma kwenzekile agcine efikile. Unyamalele Mbudzana uthe khona azizenzeli ngani imvunulo yazo eqondane nazo ziyeke imvunulo yesintu. Fortunate men uthe siyoma naye kuze kube sekugcineni umongameli wethu. Uzweli Vuka Siphinda uthe akanandaba uyophinda ngaphambi kwenkantolo futhi njengoba ungezwe umuntu ongancethezi futhi iqiniso libeka njengoba lenjalo. uSmark Senzo uthe kodwa nalento yamalungelo ngathi isiyinkinga wabe sethi ngiyema la njengoba ibuye ihambe ingahambisani nesintu sethu. Bafethu ngizofisa mina ukuze ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lodaba. Mina nje intathela YouTube sengayithethe indawo ngithi awungibambe evidweni elandelayo.